kasi inkondlo izinkondlo zasengoni iringasi yasemjibhejosi abashela abantu bashela ngisho lenqozi safaka amaphampasi esakhasa yangaphumi namazinyo abashela abantu bashela ngisho lenqozi safaka amaphampasi esakhasa yangaphumi namazinyo lama hotman ayamangaza aziza ngamasoko amanyala wena ngendoda elanda 40 ibhesa nenqozi semaprimary usiyeri wena ama-hotman emoshi kusasa intombazane isakhula sasa wona futhi waphinde bizela abantwana ngamansini bamakasheshe ngeyiveka ijanga bakhohle ukuthi yibo abayiswisile dadeni ngokuthi enqozi omunye umama nje leli nje basikhohlisa ngefatela yenqozi ngasikhathi basifulela amakhekhe bamithise bacede bathanda abashela abantu bashela ngisho lenqozi safaka amaphampasi esakhasa engakaphumi namazinyo abashela abantu bashela ngisho lenqozi safaka amaphampasi esakhasa engakaphumi namazinyo ehutesi thiwe womprayiseni ezeshela amateksi balimele badonsa lala abantwana ngamatheni bababrasha amathanga kumafrancit baphandle ngithayeka namastopas umntwana athambe khesa lesi sinqaza umntwana ehlisa iskate ikhesa lithi underdown umntwana ehlisa iphedi ikhesa GP45 litshokele ngaphakathi azenzela amathida bafala abantwana ngamagwabha amasela abashela abantu bashela ngisho lenqozi safaka amaphampasi esakhasa engakaphumi namazinyo abashela abantu bashela ngisho lenqozi safaka amaphampasi esakhasa engakaphumi namazinyo ngentweni iyakhenya uthi umdala ngentshelo empunga uzothi inqozi engakeni ifokolo ifaka ingqondo zakhe ezifile hayi ma-hotman nasibulala isizwe west matikisi sibambo nekapela